sinye seyifunde ngasifunda kakhulu umvelasi lesukuthi ubukhulu buyaphikwa. Awuvumi ubukhulu. Wenze njalo noChrist mabefuna ukumbiza ngoNkulunkulu khona uNkulunkulu ebe uyena kodwa yena qobo lwakhe. Ubukhulu nobukhosana ubuphike. Uma uvela uyinkosana uzoba yiyona noma uyifihla. Kodwa umuke wakufaka emahlombe ukuthi wena uyinkosana buzokuphika ngoba ubukhulu obukaNkulunkulu yabo. So ngiyafisa ukukhunjulwa njengowathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu omdala wakhetha ukuzenza ingane, owathi enesizathu sonke sokuzenza usaziwayo wakhetha ukuzenza umuntu kazana, owathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu onento zakhe wakhetha ukuzenza umuntu ongelulu. Ngifisa ukwazeka kanjalo futhi ngikhumbuleke kanjalo kuze kube ukuthi akumene ngashoyo abantu. Inibingelele kuphina kufunye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Kinibingelele babukeli beSelect Africa TV, igama ngikwazi nguThobisani ngwakamthembu umzukulu kaGojela Magojela intombi esokweni umsikazi wabezizwe kade ngisalo skiki uyadela njengoba uyibona yonkani into yomntwana. La ke bafethu ngikhona ngiphumulele ngiyazi njengoba hleze nginilethela abantu ababalekile emphakathini nabantu abenza kahle. Ngitheka ke ngidonsa insizwa lapha ke ngishona lapha eShowe ngidonsa ijongo. Insizwa bafethu ngithe ngisondele eduzane kwayo. Nkabi yami angikubingelele ngwamukele weSelect Africa TV. Vele asikubingelele mfowethu wena nabalaleli nababukeli nje balolu hlelo olukhulu kangaka. Nathi siyabonga sizizwa sihlonipheke kakhulu ikakhulukazi masibheka umsebenzi osuwenzile uyingane yomuntu omnyama yokuzoprofile nje kakhulukazi ama stories ezinye izingane ezimnyama ukwenza ukuthi sikwazi uku-inspire ezinye izingane ezimnyama. So kuyasithokozisa kakhulu. Siyafisa ukuthi ngesikhathi usibiza sikuveze ukuthi sizizwa sihlonipheke kakhulu ngoba asazi why siqualify ukuba khona. Kodwa nje siyathobeka futhi ukuthi siyingxenye yalomkhankaso wakho omkhulu kangaka. Mfowethu siyabonga kakhulu, siyabonga futhi nathi ukuthi usivumele usinikeze ithuba. Siyazi ukuthi indoda ematasa and okuthokozisayo mfowethu siyabona umsebenzi wakho emihle kakhulu. Babukeli beSelect Africa TV insizwa le umfoka Mavundla ake yichaze Mavundla mfowethu ulungisani igama Lungisani mfowethu ake sixoxe ngane yakwethu ubani lo insizwa isukaphi? Mfowethu igama Lungisani njengoba usushilo uMavundla isibongo ekhaya iseShowe le oya kwesakantuli. Ngisenyathi ngibuthwe nenyathi yaso amadoda ezathwala umtezo. Mfowethu ekhaya kwaTotisani lapha ngizalwa uhamba ngishobo lesitalweni bathi uhamba umuntu unendle yakhe. Ubaba ongizalayo cha kulungile isangoma esivule ngeBhayibheli engizale entombini yakwaGoqo uma uzandile uphumelele wakwaGoqo khona lapha ngasekhaya ngathi nje kwazi wani wakhona lapha endaweni kwahlanganisa into ethi manje saseke siyaphuma ke nathi ngingowesithathu einganeni eziyisikhombisa ngumfana wokuqala kwabathathu amantombazana awu4. Ngikhulele khona cishe ngakwenza konke okwakhona kusukele kwaluseni amazinyane kuya ekweluseni amandekane kuye ekukhubeleni inkomo ngacupha inyoni ngashela intombi emfuleni ngaqonywa ngadla iphaphu ngabuthwa nezinsizwa ngenza yonke into mnewethu ngafunda khona ngaze ngaqeda khona kwase kuba ukuthi ke phela amadlelo ke kufuneka siwabheke ekuhambeni ngilapha nje mfowethu ngilethwe ithumbu. Amatoho bafowethu ngoba sikhona la siphelele khona la sikhona ke bafowethu la eThekwini insizwa le uMavundla njengoba eseyichazile sizazoxoxa bafowethu kuningi insizwa uhambo lwayo oluhle kakhulu futhi olukhulisayo. Foka Mavundla siyeza ukuthi usuyichazile ukuthi insizwa idabukaphi eShowe. Nami ngikhulele lapha eShowe mfowethu engudweni. Ila engikhulele khona mfowethu bengibhukuda lapho othukela. Bengibhukuda lapho othukela. Mfowethu siyabona umsebenzi wakho omuhle kakhulu. Insizwa siyayibona imbhalo wencwadi okuyinto enhle kakhulu mfowethu futhi ezakhayo. Unyaka wesithembiso. Iyona into engithema ngihleli bazi ngize ngitshela umphathi wami ngithi ngiyamfuna lo muntu ngingakwazi ukumthola kodwa ngagcina ngikutholile. Unyaka wesithembiso. Mfowethu isuka phi lento? Webafo one isuke endaweni eziningi angikaze ngicabanga nangelilodi la ukuthi ngiyoke ngibe umbhali kodwa ke angikuveze ukuthi ngumuntu okholwayo kakhulu.
kuukuthi ke ukukholwa kwami ilokhu nami ukungishayisa ngovalo kuyinhlanhla nje engisaba ngisho ukukhuluma ngayo ngoba ngicina ngingazi noma yesikhashana yini ubuhlobo nje enginabo noNkulunkulu bungenzela imanga ezenza ukuthi ngingafuni ukuqhosha ngakho just in case ngivuka kungasekho yabo. So inhlanhla iyabanjwa, inhlanhla uyayigona uyivikele. Angethuki ke ukuthi ngiyithole sengisesikokeleni sababhala abahlonishwayo ngoba lento yokubhala nginenkolelo yokuthi uNkulunkulu uyayihlela nje yena kuqala before ubumbhali uba umfundi. uNkulunkulu ungifake esikokeleni sabafundi in every sense of the word, kusukela ekukholweni ngumfundi kuze kufike esigabeni sokufunda nje incwadi noma yini ebhaliwe. Ngikhulele emakhaya abantu abangama-artist benganakile kwayibona omkhulu bathanda ukulingisa omama noma exoxa mayilingisela usibanibani sibuya kuleyo environment yasemakhaya eyenza ukuthi uthi noma ukhula naleyo nto kodwa ungayinaki ukuthi nangamhla uyikhipha khona la yokufikisa esigabeni sokuthi kwenzele khona imali. So ngafunda nezincwadi ke eziningi ngisemncane ngangithanda ke nje ukufunda namanje ngiyathanda ukufunda ngikwazi nje ukuhlala la kube ukuthi into ebhalwe la ngiyifundile in a space of a minute ngifikile sengiyazi content hand sanitizing station sengiyibonile ngibuke ngiqede ngulowo muntu onjalo wafunda cishe zonke incwadi zesiZulu ngoba sasisezikoleni zasemakhaya. Safunda ke ngafunda ngase kwaba ihobby engiyifake nje phaketheni ngenxa yokuthi ngangingaboni lutho ngayo ngaze ngangena euniversity. Mangifike euniversity ngenza izifundo zami ze-accounting eDurban University of Technology ngaqeda ngayoqashwa ebank kusukela kube noteller ngaba i-customer sales consultant ngaba u-branch manager ngadlula ngaye credit card division ngayoba u-admin manager wakhona ngadlula ngayosebenza e-Anglo Platinum ngaba i-senior accountant yakhona koze kwafika isigabeni la engidecide konke no ngicabanga ukuthi sengifunde ngokwanele. Okunye mvela sengingakuvezela nje abalaleli beselect Africa TV ukuthi no ngifundile wena kakhulu. Babukele Select Africa TV nginoMavundla la insizwa abafethu ulungisani insizwa abafethu enizwelayo abafethu iyaflowa and uyayizwa uyayikhulumela isoka yonke into eyikhulumayo inobusoka phakathi. Mfethu ngabe senze iphutha emasingabuyele ezikoleni zasemakhaya ukuthi iziphi izikole mfethu ufunde kuzona ngoba yonke into iqala ekhaya mfethu. Mina isikole bafe ngifunde kusona iStilo Primary School. Ngifunde nje ugrade 1 wami ngaze ngafika kwa standard 5. Dala webafu 1995 ngangifunda standard 5. 1999 ngangifunda matric. Ngahamba ngawufunda oyaya standard 6 no standard 7 oyaya high school. Mangiqeda ngase ngiyofunda eminyakanya high school la ngafe ngafunda khona standard 8 no standard 10 ngenxa ke yokukhalipha mina ngangikhaliphe kakhulu esikoleni angiwenzanga ugrade 11 lo bizwa ngostandard 9 ngeqa nje ngasuka nje ngayosha u12 ngenxa ukuthi othisha babebote ingase ibambezela lengane. So ngaqeda ke sengiqeda lapha eminyakanya high school uthisha wami nje wesiZulu kakhulukazi uthisha uSikhakhane uyena owaphinda wangifaka nalolu gqozi lokuthanda ukubhala lokuthanda ukufunda. Abanye bothisha engicane baba nesandla esikhulu kulomkhakha engikwana. Mfethu wayichaza iyacaca mfethu insizwa bafethu ngisenayo nginayo uyena impela ngiyazi niyathuka unyaka wesithembiso khona le party yayithi uheleza kamnandi lo moya. Mavundla mfethu ngiyakuzwa mfethu and usuyibalile ezinye izinto wafika okhosini mfowethu abantu bakuthanda ngendlela ezimangalisa makuthiwa Mavundla uyabona mina nginamapage akho onke kunyakaza yonke into mfowethu asixoxe le. Yabona webafo mangakutshela ukhozi is the last part kahle futhi ukhozi luyingcenyane encane yalokho ebengathi mawungichaza ungichaze ngakho. Kukhulu imisebenzi engiyenza umvelase okuthe ukhozi mali uyibona lemsebenzi wathi ngeke ukuthi kunemisebenzi emikhulu kangaka oyenzayo singakunikezi noma isikhashanyana esincane sokuthi uyiveze. So yikho ngithi kuyichopho nje elincane lweshidi elikhulu lokho esikwenza emsakazweni ukhozi. Mina ngithe uma ngiresigna eAnglo Platinum ngo2011 ngazakhela isinqumo sokuthi ngifuna ukuyosebenzela ingane eminyama ngiyiprovele ukuthi ku possible. Lokho bengikwenza ngoba ngabona kwenzeka kimi. Uma ngingakutshela imuva lami la ngiqhamuka khona kuzokwenza ukuthi uvele uunderstand ukuthi ngathi mangibone ngazi ukuthi ngiyaphumelela. Mangikhuluma ngempumelelo mvela sangikhuluma ngemali.
ngikhuluma ngolwazi, access to information. Engathi mangithola leyo mpumelelo yolwazi ngaze nayi man, and ngathi mangilithola lolu lwazi lwanela ukuthi lungangiqasha kwayimina. 2 lukwazi ukuthi liqashe ezinye izingane ezimnyama ngaphansi kwami. Ngase ukuthi mina hayi man nginesiqiniseko baningi abanjengami, baningi abangangami, kodwa ngenxa ukuthi baseyindaweni zasemakhaya abanayo into enjengale. Ake ngivele ngibe yilobhuti omdala engingabanga naye mina ozokwelula isandla ethi mawunesiphiwo endaweni ethile, munento ethile into enjalo. Now ngayeka ngaqala iorganization ebizwa ngeRural Right ebihambela kakhulu izikole zasemakhaya ukuyoyinikeza ulwazi more than anything, so that if you get access to information it is very easy ukuthi ube empowered nje noma imali ingakafiki. Ngangena kuleso sigaba esinjalo kwaze kwafika esigabeni la ngengena khona emsakazweni Izwi loMzansi. Kwizwi loMzansi ila engangenza khona uhlelo lwe-Love in the Air esasiprofile nje khona ama-stories ama-victims of HIV AIDS, abantu abayizisulu zokuhlukumezeka kuba relationships abakubona, domestic violence nazo zonke lezo zinto. Okuthe masiprofile lezi stories yangokuya ziba yiningi ngacabanga noma kubuya sengazi ukuthi inkinga noma zehlukene kodwa isizathu sisodwa, isizathu sokuthi umuntu usukile endaweni uNkulunkulu wayemhlelele yona. Indoda isukile endaweni yayo, wesifazane usukile, ingane njalo njalo. Ngase ngithi hayi angibhala incwadi ezobeka indoda endaweni yayo, ikhumbuzo wesifazane ngendawo yayo, igalelo lomphakathi endaweni yakhe. Unyaka wesithembiso mfethu is my DNA. Uyimina ngopha ngivezela abantu ulwazi nenkolelo, convictions ezithe mazi ngibopha ngakholelwa kuzona, ngavuma futhi ukuthi showcase le inkolelo yami engingafisa ukuyiveza ngandlela thize, ngiyinikeze umlingiswa thizeni ayikhulume yena kube ngathi ikhulunywa yena, nginikeze omunye umuzwa owehlukile, baphikisane egcineni kodwa sifikelele isiqhumene esodwa. So ngithe mangiyifunda lencwadi kwizwi loMzansi, hayi ukhozi lwathi ayilalela inkulu lento. Lathi hayi inkulu lento, lalela letha la lento. Then ke ngase ngifika ukhosini. And ever since then I've never looked back. Hey bafowethu niyayizwela Mavundla mfowethu, ngiyayizwa mfowethu, uyayibeka iyacaca ngoba khona into engiyifundayo kuwena mfowethu, ngendlela ophiwe ngayo ivoice yakho ikwazi ukushintsha kube ama character abantu abahlukene mfowethu. Uyabona mfethu uNkulunkulu ukubusisile ngalento yakho and siyayibona mfethu imphumela. Akugcinike futhi lapho mfethu kunezinsizwa soyihlanganisile eziningi ezenza izinkondlo nezintokazi, angithi insizwa kuphela nezintokazi. Siyabona mfethu uyabakhuphula abantu. Mfethu singayithini ngale? Angaqedi futhi umvelasi. Yabona ke lapho ke ngisaqala mfethu kuseyinto encane kakhulu. INingizimu Afrika uNkulunkulu emuhle ngoba into esikhulekelayo thina impilo kuphela. Ingane eminyama isibone kakhulu kodwa ispace sokusho izinto ezibonile ayinaso. Okwami ukuthi kulamandla namancane nale influencer nencane enginayo angaze ngilithole mina uxhaso mvelasi selongazalwa. Xhaso nje kuthiwa ngixhaswa uhulumeni thizeni or ngine-sponsors thizeni, manje ngathi asimela singitshele nje. I'm not a face of any political party, I'm not a face of any political person. Ngimina nje ngesingami, ngimele nje ngesingami. Now ngifuna mina ukuthi ingane yomuntu omnyama ngiyivulele iplatform ngokuncane uNkulunkulu anginikeze khona ukuthi go and influence ngendlela onga-influencer ngayo. Kuyimanje sibhizi si-collect database yabo bonke osonkondlo, yabo bonke abantu ababhala indaba ezimfishane, because uma kukwazi ukuba khona oMavundla bazohlonishwa, beze behlonishwa abantu abakhulu ngangani. Bakhona abanye sisangabadiga futhi sibathole baqhubeze legacy kuze kube khona abangaphezulu ngisho kwethu. Now all we need sidinga umuntu ozofika ayivukuze lonto, ayivuselele iqhubeke phambili. So kuseyisiqalo siqalile nje kuyimanje sihambela cishe wonke ama-universities, siyakhe ubuhlobo nama-universities lahlanza khona zonke izingane zaseMaresi ihlalise phansi sithi ingane nengane nekhona ukuthi kune-festival enkulu esizosukuma nayo yabantu abangaziwa, because bebenganayo iplatform. Siyobe siyenze mahala ukwenzela ukuthi sibonisane ukuthi lalela umnotho thina sinawo ula kuthina, asidingi ukuthi size siye ka television. Mayingasifuni television, we are our own television up until they recognize us and they call us and then we use those platforms. But at the moment into esiyenza njengamanje to collect our database, sizihlanganise ndawonye, sichaze ezethu inkingi, nanka ama challenges esibhekene nawo bese sicabanga futhi ukuthi imaphi ama solutions esingeza nawo kusekuncane kakhulu.
Lungisani Mavundla esibonga bafowethu insizwe idabuka lesho into engiyithandayo ngalensizwa iyakhombisa ukuthi uma umuntu omnyama uyingane yomuntu omnyama ungasabi shona khona mawubona ukuthi unalo iphupho asihluleke siphinde sivuke sizame kunjalo Mavundla mfowethu uyabona into engingayisho Mvelasi izimo zimbi mawuthi you look around izimo zemisebenzi ayikho kahle kahle okuningi kungamanga okuningi nje uma ngabe singabuyela kwi-reality sisenjeni asisebenzi singabantu abasha uma sisebenza into esingayifuni bambalwa kakhulu abahappy ngalomsebenzi abawenzayo iningi kodwa alisebenzi lilambile nalabe sithi thina sebephumelele mawuthi dig deep utholda haya ikolento amanga nje ngoba nakho umuntu ezwakala ekhuluma eredweni sesicabanga ukuthi unemali or simbone ku television ayikho lento mfowethu kunzima now you need a state la uzothola ukuthi no man asiqale sivume nje ukuthi izinto ekuthiwa ezethu haya kuzona ezethu zathathwa futhi okwangempela zikhulekiwe ndawo sisaba sathe siyayiqaqa lo ibophi lwenze ngathi uyayidedela asinalutho webhodi but iyodwa into eyosikhulula emaketangweni alengcindezelo esikuyona one ukuthi thina qobo lwethu sizikhulule thina ngokuyitshela ukuthi hayi sasingazalelwanga kule ngcindezelo abantu abaningi Mvelasi baboshwe ibona qobo lwabo kuqala umuntu ayibophe ngenhlupheko yokuthi mina anginayo ubaba ayibophe ngokuthi mina ngiqhamuka endaweni engathathi intweni ezifu yena yedwa sonke siqhamuka lapha sinabazali siqhamuka endaweni ezibhedayo engazilutho ezivuswa iqhude ekukhala imbongolo kodwa sivuma ukuyichaza ngalezo zinto so indlela elula yokuyikhulula ile yokuthi nje uvela uyitshela ukuthi yazini ngiyaphuma last I'm stepping out nje literally ngila ngikhona I'm stepping out of it and ngiyoyiqalela izinto uyayikhuthuza ke ngayikhuthuza mina mfowethu mangibuka ukuthi okay yazi ukuthini awuthi ngibheke ephaketheni nginani ngathola ukuthi nginohlelo lokwazi ukubhala olwehluke ngendlela exa ukwenza olufike esigabeni sokuthi sekungaze kufike la where I can commercialize this thing ngi attach price ngiyidayisa mangakutshela incwadi esengiyidayisile Mvelasi nami ngiyashokheka iyathusa but kakhulu ngiyafisa ukuyitshela futhi ingane yomuntu omnyama ukuthi iphinde ihambe nesikole ke leyo shandisi kubaleke kakhulu ukwazi ukuthi kunini la othi khona I am an activist kunini la othi khona here I'm a business person because being a business person will assist you in sustaining ukuba i-activist kwakho khona izinto ozozenza mahala uzenzela abanye abantu bese kuba khona ubona ukuthi hayi noma ngithanda ukuzenza lezi kodwa kuyofuneka ukhokhwe and then that is how you sustain yourself so kupossible ngayikhuthaza kakhulu ingane ukuthi aye esikoleni mayiqeda kwesikoleni kodwa ingathembeli kakhulu kulo qualification khona into eyenziwa isikole webhodi khona into eyenziwa nje ukuba sesikoleni inokushintsha ikhaliber nendlela yakho yokucabanga yishintshe nje yenze enye indlela out of the box even your conversations they go out of just the ordinary or the confinement yalokho usukhuluma ngakho ngaleso sikhathi so kupossible webhodi kakhulu and ngikubonile mina kwenzeka and hayi ukuthi la ngiyamotivate ngimotivate ngisha no ngiyayisho nje le ukuthi igenge one ayikhulule ebese ngokuya esikoleni two igenge ingabhampi ingayitsheli yazi ufunda kahle wemvelase ngokuhlala nabantu ikakhulukazi laba othi wena abayilutho most laba bantu esithi banotho kahle kahle banemali kuphela ubuso uthi ufuna okunye ayikho enye into ufica imali kuphela manje singenzani ngemali ngoba bayibulala nazi imali zabo umuntu umtholele ngeshiya ibalance engaka ebank now asifune imali thina mfethu sifuna konke lokho okunye noma ungangasiniki imali now yikho ngithi qala ngaphambi kokuthi sifune imali asifuna abantu uma sesibatholile abantu sihlale nabo phansi kwezihlahla sibathengele ijuba baphuzo obhuta abadala bese beyakhuluma bese sithatha leyo nto siyikhulise ngayo sikhulise nezingane ezisilandelayo imali webrazo izosilandela
Hayi Lungisani Mavundla bafethu hayi sisiya kwelinonile bafana namhlanje kumnandi kudelele kuthe tu sikhona la kwestudio saSelect Africa TV sijabule kakhulu bafethu ngilanda insizwa uLungisani Mavundla mfethu enye into engijabulelayo kuyachaza ukuthi kusuka emakhaya endawukazi ukulahle awukulahlanga uyijongo nje lisuka emakhaya futhi lihleze likubalula lokho and enye into engijabulele ngiyakulandela kakhulu uma usekhaya uyashutha usesibayeni uhleli nobhuti abadala njengoba uchaza nje ukuthi into ebaluleke kakhulu ukusondela kulabantu abadala usincele ulwazi Mfowethu mina ngikhuliswe obhuti abangenamali. Ngakhuliswa obaba abafoka amadansane asephuphile adabukile. Hayi ngoba ukuthi uthanda ezidabukile khona nakho. Mina ngikhuliswe oma omazi ngombala wephinifa lakhe from Monday kuze kube uSaturday lilodwa liyafana. Kodwa ngafumana impilo kulabo mama namanje ngisayibuza ukuthi yini enye engingayizwa ngawe nesiqoko sakho sama1000 mangabe ukuthi ngeke ngithole le yanto engayithola kulo wamama. So mina hayi ngisho ukuthi angikulahlile ukuthi ngiqhamuke emakhaya into uyilahla ngoba ungasekho kuyona ngoba ngisho ukuthi mina ngiyena wala hayi ngaseshowe bafu kwatotisana ukhalweni lapha kokhencekence umzimba ukhalimalo wafleshini umsebenzi hayi lalela ngizosuke ngehluke kodwa mfethu mina ngiwaso ukhalweni futhi ngiwalapho and uma sigqaja ngaleyo nto akukhona ukuthi ngoba sithi abaqhamuka kwenye indawo mhlambe sibabuke sigqaja nje ngalokho esikwaziyo sikhuluma ngakho phela vele futhi asikucomparition lutho futhi mhlambe futhi noma sikucomparisha kulungile phela ngithi ngoba sikhula uyabheka mawushintsha indawo ukuthi yini oyifundayo le ehlukile kunalewa bese bisithi ke kimi into kukhona inkulumo kaPaul mayekhuluma nabase Efesu ethi noma kungafika ingilosi evele ezulwini athi noma ngisho kungafika mina uqobo lwami uma ngingafika ngishintshe lokho engangintshele khona ekuqaleni athi ningixobe ngamatshe ningibulale ngoba angimkhulu kunaleyo nto engangiyikhulume kinini ekuqaleni so ngithi mina noma ngingaya eThekwini noma ngingaya eGoli noma ngingaya kuphi ayikho into eyohluka noma eyoba nevelu kwedlula leya engafika engavukela kuyona yasemakhaya angenamali kodwa nakho konke hayi bafethu hayi kumnandi kudelele kuthe tu bafethu sijabule Mavundla kunento engichaze kakhulu singayisika nje lijikayo unomfoka lentuzana indlandlalazi mfethu yangithokozisa kakhulu leyanto kuyachaza ubujongo nichaza yonke into mfowethu nichaza nje ubuntu ukuthi umuntu kubale ngani kuba umuntu mfowethu indlandlalazi ke bafo ingikhumbuza labo bhuti engibashoyo hayi nje yona yodwa nawo wonke amanye amajongo angakhohliwe ukuthi aqhamukaphi sifuna abantu bhuti yabona njengoba sesinezingane ezithi zina 12 ziyibulale sinezingane ezithi zina 15 years ziyibulala ibulala nje yazini ihlushwe yini ingenxa yokuthi isikhuliswa abazali abathi beneyinkinga because thina sakhuliswa abazali abaneyinkinga kodwa abazange basibonise lezi inkinga basifihlela yazwani kodwa uthi noma usola ubuthi hayi uma ngithe mangicela u50 cent wanginika nje kanti khona la upaquze khona ukwenzela ukuthi ungasithuki na ungayitsheli ekhaya ayikho imali now thina sitshelwa sizalwa ukuthi imali ayikho la ekhaya ubaba wakho uyakuzonda wena uma wakho wena wakulahla uthi una 8 years una 9 years una 10 years already usunalolu lwazi lokuthi wena walahlwa abazali wena uyilutho uthi uyaqalaza isimo sala ekhaya usazi njengoba sinjalo ngeke ungayibulala uthi uyabheka izifundo esikoleni ziyaxaka nazo zazi isixaka thina iyona into eyisixaka leyo ukuzama ukuphasa kodwa ekhaya sasazi ukuthi ayisofike sibe grand kanti abazali bazama ukwenza njani ukusifihlela izinto zabantu abanjani abadala uyothi usumdala kuyima urealize ukuthi shit bekuhlushekwa lana now ileyo nto ngithi sifuna abantu abazo understand ukuthi lento ayikhulunywa phambi kweingane ngoba ufuna ukuthi ingane ibe nalenhliziyo nayo wena mhlambe ngoma wayo noma ngobaba isancane lengane ithi ngaba nalenhliziyo but thina sifuna ukuyifaka kuleyo nto iyothi na 13 sibiza abafana noma amantombazane ngezinja iyazelaphi leyo nto ingoba thina siyifida leyo nto ya hayi mfowethu ngiyayizwa uyayibeka yacaca Mavundla mfowethu siyezwa ulimi lwakho luhle luclean insizwa siyayibona yini insizwa
ithatha isithembu ngoba siyabona ukuthi hayi lensizwa iyayiflowela nje nangamathekeni kungavele kuwe nje. NguZulu wemvelase. Engingakuphendula kuwe nje ukuthi nguZulu. Ngenhlanhla enkulu futhi nokukholwa engikukho nevangeli engalemukela lixhumanisa abakithi abangasekho nokukholwa. Lingitshela ukuthi vele kwaJesu efika wafika ukuzokhulula abolibo lwakubo. Owathi ma efa wavuka nabo lisho njalo baba 144,000 libabale kwisambulo ukuthi obani labo Jesu wathi ma efa wavuka base bangena embusweni wezulu. Now lento isithi ke nathi singenza kanjani ukuthi sixhumanise ophilayo nabangasekho. Now leyo nto iyodwa ke ithi angikwazi ukubususa ubuzulu kimi. Angisho mvelase ukuthi nginesithembu noma ngiyothatha isithembu kodwa ithi impendulo yami angisexwayi isithembu. Mfowethu ake sithi shwi ke siye lapha emthandeni. Ayikho into yabamnandi mfowethu njengale yanto and ubuyisa khona njalo ubuntu, ubuyisa imvelaphi yethu, ubuyisa ukushela kwentombi. Kwaze kwaphawula ubaba umkhulu umsholozi enkandla ebongela mfowethu ethi uyayithokozela le yanto ngenxa ukuthi le yanto le mfethu iyakha futhi iyasikhulisa sibancane. Mfowethu semthandeni sikubona uvuka mfowethu nentokazi yasemthandeni. Lapha na wemvelase ngivele ngidabukela abafanyana namantombazanyana afika uZulu esevalelisa. Kwakumnandi ngekhathi zethu bhuti siye emfuleni sishele intombi zisinqaba. Sihubhe size seyibambe. Iqome kati kuthuke yakubiza ngawo wonke amagama yakuthela yangakunika ngisho isithombe sokuthi yokuqome. Kodwa ngenxa yokugijima kwamagama nobuhlakani bese ugcina usuyiwinelo wesifazane nawe usuke wazi kahle kamhlophe ukuthi njengoba kube nzima kanje ukuthi ngimthole showcase kuyoba nzima ukuthi nomunye angaphinda amthole. Iqale lapho nje lento yokuthembana ukuthi ukuthi hayi akaqomi kalula lo ngimazi ngami ngoba washikilisa mina lo ngimazi ngami yabo. So ke isimo esinjalo engangithi lapha inhloso yami kwakukubonisa abafana abancane namantombazanyana amancane ubuhle bukaZulu ikakhulukazi kulento yokwakha ubuhlobo. 1 2 nginohlelo ke vele kunenkampani engiranayo Mavundla Media Production. Kamuva nje ezongenela ekubhaleni imidlalo ka television already qalile iyayibhala imidlalo yomoya ukuthi ku radio njalo njalo. So lokhuyana kwakukutesta nje amanzi ngobhoko ukuthi kungenzeka yini and hayi uma sibheka isasasa kuyenzeka. Mfowethu singayixoxa kushona ilanga ngiyazi ngane yakwethu ukuthi ngikubambe ushilo wathi uyaphuthuma. Mfowethu izinto eziningi ezenzakalayo singabatshela ababukele emakhaya ukuthi luthini uhlelo lwakho mfowethu ezintweni zakho zizonke nokuthi abantu bakuthola kanjani. Umnewethu kunento eziningi nginezikole esiza abafundi abasuke belungisa umatric wabo. Khona eSepine Town, khona eseBridge City kwaMashu, khona eSongoye lapha eVulindlela, khona eseNewcastle. Nginesikole esisha ngizosivula esiphelele fully fledged school esiqala ka standard 6 sizosiyophela ka 10 Edgewood College esizoqala ngolonyaka nje ozayo siyakuona. Ngapha ngimatasa ke neMavundla Media Productions. Ongidingayo nje mfowethu nocabanga ukuthi kukhona ubuhlobo esingabakha naye ubheka phambili. Ungithola izinkundleni zami zokuxhumana noma yipi inkundla yokuxhumana ongayicabanga Mavundla Media Experience ila ngitholakala khona. Mfowethu siyalibonga mfowethu ithuba sibonge mfowethu isikhathi sakho siyathoba kakhulu. Sibancane sibangaka but wehle uze kuthina ngoba kwesinye isikhathi uyubona ngathi abantu abasuke sebephezulu bebona ngathi thina esilapha phansi masibadinga kube ngathi sibachithela isikhathi but wena uvele wehla weza kuthina. Bafowethu iSelect Africa TV igama benginomavundla bafowethu insizwa isuka le emakhaya uLungisani mfoka Mavundla uyamthola okhosini bafowethu njalo usuku lwesibili olwesithathu kusukela ngo11 kuze kuba u12. Esinye seyifunde engasifunda kakhulu umvelasi lesuku ukuthi ubukhulu buyaphikwa. Awuvumi ubukhulu. Wenze njalo noChrist mabefuna ukumbiza ngoNkulunkulu khona uNkulunkulu ebe uyena kodwa yena qobo lwakhe. Ubukhulu nobukhosana ubuphike. Uma uvela uyinkosana uzoba yiyona noma uyifihla.
kodwa umuke wakufaka emahlombe ukuthi wena uyinkosana buzokuphika ngoba ubukhulu obukaNkuluNkulu yebo. So ngiyafisa ukukhunjulwa njengowathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu omdala wakhetha ukuzenza ingane, owathi enesizathu sonke sokuzenza usaziwayo wakhetha ukuzenza umuntu kazana, owathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu onento zakhe wakhetha ukuzenza umuntu ongelulu. Ngifisa ukwazeka kanjalo futhi ngikhumbuleke kanjalo kuze kube ukuthi akumene ngashoyo abantu. Hayi siyabonga mfowethu. iSelect Africa TV bafowethu niyasilandela enkundleni zokuxhumana, YouTube Select Africa TV, Facebook Select Africa TV, Instagram Select Africa TV, Twitter Select Africa TV. Bafowethu nizohleze nisilandela nisithola njengoba benginxusile bafowethu ukuthi ngeke bafowethu ningasubscribe masihleli nani sinilethele insizwe efana noMavundla kanje. Siyazi siyanithanda bafowethu kakhulu, so hleze sinithanda. Salute bafowethu. Vundlas asivalelise bafo. Ngibona ngishaya ijuice lapha kulokhuzana kuvela ukuthi sasingcebelekile lapha nomvelase mfethu. Sipholile mfethu, siyabonga. Ngifuna ukuphinde ngisho futhi nami kubabukeli beSelect Africa TV ukuthi ngaphezulu kwakho konke icontent osiphathele yona eyethu yokuzifida nokuthi sizikhulise abantu osilethela bona kakhulukazi sokukhuluma nabo akukhona ukuthi uphusha icelebrity uphusha icontent because kukusiza ngani ukwaziwa ngalutho, kwaziwa igama udume ngani, asazi ukuthi udume ngani. Now iyabaleka leyo ukuthi kaningi nakakhulu kuma shows wakho sithola abantu abasikhulisa ngeindlela isikhathi senu babuke beSelect Africa TV, siyanithanda kakhulu, so hleze sinithanda. Salute.